Ya sekuzokusiza ukuthi wazi ukuthi nawe wakhiwe kanjani. Ngoba usebenza nechwane lokuthi ushaya kancane ubanje umkhuhlane. Ya mkhulu umuntu ozoba isidakwa akwenziwa noma ubani. Sifuna ingane esiyibonayo ukuthi lengane inempumelelo, yenza kahle esikoleni. Sifuna umuntu osevasithi owenza kahle. Sifuna umuntu owumnomzane owenza kahle emndenini wakhe. Ophuzayo kodwa. Mase-ke lo muntu kusenza nje nakho sithatha umuthi ekuthiwa udakwa. Sithathe umuthi esubiza ukuthi idlula. Le mithi ifuna siyihlanganise, sithathe idumbe lomfula, sithathe umqoqongo. Le mithi siyihlanganise mase siyayiphuza, siyibilise siyiphuze mase siyiphalaza. Ithamo lokuqala siliphalazela eceleni, siqhubeke siphalaze. Ithamo lokugcina sihlanganisane lokuqala. Lo muntu sesiyawuthatha lento somfaka la etshwaleni mase kudakiwe. Sesiyashoke ukuthi njengamanje sithi usibanibani akadakwe abe inhlabathi kungalungi lutho kuyena. Lapho kusuke sakha umuntu ozoba isidakwa kuphele ngaye. Baba wesizwe siyabonga.